Sanibonani guys, igama ngiNqobile Niphathela Mazibela Inimba ngomhla 25 November. Guys, uHlathi-ke ubekade ebuzwa uNtsika ukuthi kungani vele amtshontshe umntwana. Hayi uHlathi wayiphendulela ukuthi yena ubekade emtshontshe umntwana ngoba ubazwile uLazarus benozoleka bethi angeke aze abe nalo ilungelo lokukhulisa umntwana. Hayi-ke ushilo-ke kodwa-ke uNtsika ukuthi ayibacile kodwa kulokhu. Yazi uhlezi wenza izinto ey'nkulu kodwa la hayi uyibacile mfowakwethu. Wathi kuzomele lo mntwana umthathe umphindise emuva. Konuke wamshintsha nje napukeni. Angiphathi-ke ingcence, uke wancela lo mntwana. Hayi uHlathi wathi bengiphuthuma mina ngibange ngisacabangana nokucabanga ukuthatha izinto ey'balulekile zomntwana. Hayi-ke uNtsiki-ke njengomzali-ke naye waqala-ke waletha amanzi afudumele, wazama ukuthi amnikeze into angasayidli umntwana. Waqede lapho wamfaka nendwangu nje ukuze kube ngathi yinapukeni. Kodwa washo uHlathi ukuthi kumele ayiphindise emuva ingane. Kodwa uHlathi-ke wale waphetha wathi ingane ayiyindawo, ingane yakhe le angeke aze ayiphindise emuva. Hayibo! Sibindi kubhuti. Ngapha-ke uZoleka bekade ebhizi naye ezama phela ukuthola i-location. Kodwa-ke ifoni kaHlathi ibivaliwe. Wazama nanoku-track-a imoto yakhe, but uthe sayi-track-a kanjalo nje kwabe kufona amaphoyisa asho ukuthi iyatholakala imoto ilapha ePimville. Hayi bashiye yonke into abayenzayo-ke baye ePimville bafica imoto i-empty guys. Kodwa-ke kubonakala ukuthi uHlathi ubeke waba khona kuleya ndawo. Ayi uZoleka-ke umane wafika endlini ekhalami iy'nyembezi, ebalisa ngokuthi ingane yakhe ilambile, ingane yakhe imanzi napukeni. Hawu kodwa uHlathi yini le amenza yona. uLazarus belokhu eduduzile-ke ebona phela ekhalami iy'nyembezi uZoleka. Kusikile kubaningi-ke ngokukhala kukaZoleka, kwaze kwathinta ngisho inhliziyo kamfowabo-ke uLukhanya. Kodwa-ke guys ngiyithandile indlela uLukhanya akhulume ngayo. Uyazi umane nje wajula ubhuti, washo ukuthi ntwana yami ngiyakuthembisa, yabona la ngihlangana khona noHlathi ngizomnyisa. uHlathi uzoyinyela lento ayenzile, uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Noma thiwi namhlanje, noma thiwi kusasa, noma thiwi phambi kakusasa, la mina engihlangana naye impela kuyoshuba kuyoshunquthula. Yeyi lapho kusho lokho guys vele ngiyamthemba ngoba useke wayenza lento, useke walihlephula ikhala likaHlathi. Yeyi uHlathi wafaka ukhonkolo ekhaleni guys, sonke siyakhumbula eplasteli likhala eshawo yena uLukhanya ebabhanqe nomfowabo uThulani. Eyedwa guys, 2 against 1 wabaqotha bobabili. Manje uHlathi uyangichaza ngoba uyathanda ukuthi asukele loya mndeni, kodwa uyazi kahle ukuthi kunesigora laphaya kaBikitsha esiwuLukhanya. Hayibo ubhuti unesibindi, angifuni ukungasho. Lapho unesibindi esibhedayo ngoba nasemanqindini ngathi akaphiwanga kahle ubhuti. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile-ke guys, uHlathi hhayi impela waba nesibindi impela, watshela uNtsika ukuthi yena nje ingane angeke aze ayiphindisele neze emumva ingane yakhe leya. Washo kodwa uNtsika ukuthi yazi kodwa bafu uyafuneka wena, yazi you are a wanted man. Wonke umuntu uphume ngaphandle manje ufunana nawe nalo mntwana. Unesho ukuthi awufuni ukumphindisela emumva lo mntwana usanexesha. Wathi ngithe ngane yami le ayikho indawo. Hey! Shuthi-ke guys uLukhanya ngesikhathi besaxabana benoHlathi wake wabhreka ubhuti, washo ukuthi mina nginekhaya mina, dadewethu uhlala ePimville mina. Hayi wahlanganisa lo Pimville la imoto etholakala ikhona noPimville la ayethi udadewabo uhlala khona. Wathi no man, ngeke, uHlathi ulapha kudadewabo. Uhambile-ke wayotshelwa uZoleka ukuthi ndiyasola uba uHlathi ulapha kudadewabo uNtsiki. Wathi uZoleka no, angicabangi kanjalo phela sike safona laphaya samtshela uNtsika ukuthi asitshele futhi naye mekufika uHlathi laphaya, so angiboni ukuthi ulaphaya. Wathi lalela ukuxokiselile lo sisi, ulaphaya uHlathi. Wake watsho ukuthi yena unodadewabo ePimville and imoto siyithole ePimville, so ngeke uHlathi ehambe ibanga elide nomntana. Shothi udrophe le moto waqeda wawokha, and i-distance-ke emfushane ile ukuthi afike kube kadadewabo. Ayi nangampela abapholisa angamaseko bahambile bonke-ke manje baya le ePimville. Kodwa-ke uZoleka ubengawazi ama-direction, wagcina esefonela uThumeka embuza ukuthi useke waya yini kubo kaNtsiki. Wathi uThumeka yebo ndizonikhapha, bonke-ke abawumndeni bayakhona, uBikitsha ngapha, hayi oLazarus ngalona kanye nabo-ke abakaMabandla. Namaphoyisa ngaphezulu. Yeyi bungafunga ukuthi kuyofunwa uBaptist uqobo lwakhe.
But anyway, kumane kwabhlue igceke-ke laphaya kubo kaNtsiki. Uthe efika nje umfowabo uThulani wamemeza embhobhweni washo ukuthi Mthetho, ndim umfowakwenu Thulani. Wathi hayibo, uThulani ufunani emnyango? Wathi ndize apha namapholisa, bendicela uvule umnyango wena wakwethu. Cela nje bandla ubulethe umntana. Wamane wathi weNtsiki, ufonela amaphoyisa, ufuna ukungibophisa? Wathi uNtsiki, andenzanga nto, ndiyathembisa. Wathi unamanga mani, uyaxoka, nguwena ofonela amaphoyisa? Wathi ndiyaxelela, akusinduna ofonela amaphoyisa, futhi-ke hambisa umntana, sekulate manje, uyabona nawe usibanjiwe. Hayibo, wathi angisoze ngayenza leyo nto. Hayibo, hlathi namanje usagoloza ngisho amaphoyisa esegcwele igceke, imagine. Hayi, umane nje uNtsiki wabona ukuthi yabona usanda ukupromotha, wanikeza isikhundla sokuba hayibo matron. Manje sekuyaba usezobe useyaboshwa, angeke akwazi yena ukuthi amane abhice ngobubende inyama angayidlanga. Uyayi-expose, uvule iminyango eshesha ugirl, waqeda wabeka izandla emoyeni washo ukuthi yena she's innocent. Waphuma kuqala emnyango washiya uHlathi la endlini ephethe umntwana. Hayi-ke uzoleka ube ukubona uHlathi ephethe umntwana wayincengela ugirl. Washo ukuthi Hlathi ayifani nawe lento, zisapha umntwana, lo mntwana owethu, ungafuni ukulimaza umntwana, letha umntwana kimi. Hayi, uHlathi waqala wabona manje ukuthi vele inhlanzi ishelwa amanzi, ngcono khona ayihambise ingane. Ube nje kuyibeka ingane ezandleni zikaZoleka, yeyi amaphoyisa ahlala kuyena amagxonto, amubopha guys izandla, aqeda amqhuba ayomvalela evenini. Kwasangokunye kubhuti, kwaphela ukudelela nokuphapha. Wabona-ke manje ukuthi le mpilo ebekade eyiphila emnandi, enonkosikazi omthandayo okuwuThumeka, enomndeni omuhle, bekade nje ephelele empilweni, kodwa wangaba nokwaneliseka ubhuti, wafuna ukungqongqoza emzini yabantu, wafuna ukuthatha iy'ngane esize already claimiwe guys. Phela ubavumile, he's already claimed, unobaba unomama, ukuthi ubeyaphi laphaya efaka ikhala emndenini angadingakali kuwona, ukube nje umane wahlala noThumeka noYanga noLikamva, ngabe yonke lento ayenzakalanga. But ngoba uHlathi uyathanda ukuthi akholwe ngokubona, yeyi, njengoThomas, nakho seziyamkhalela manje guys. Asazi-ke ukuthi-ke uqangqalazi olubandayo lwasejele uzolamukela yini. Ngeke yena akhumbule umbhede wakho nofonofo akade ushera noThumeka esehleli laphaya ejele guys. Sazi ukuthi angeke yini akhumbule ukudla okumnandi akade kuphekwa uThumeka esedla ipharisha elibandayo laphaya ejele guys. Hayi, kusengokunye guys, kusengokunye. Aphela lapho kamazivela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazivela eNimba ngomhla 25 November. Guys, uHlathi-ke ubekade ebuzwa uNtsiki ukuthi kungani vele amtshontshe umntwana. Hayi, uHlathi wayiphendulela-ke ukuthi yena ubekade emtshontshe umntwana ngoba ubazwile uLazarus benoZoleka bethi angeke aze abe nalo ilungelo